Khatha uyithatha kancane ngempela ke ungizwe umnandi omculo kuingizwe online njengamanje sibonga kakhulu lapha ke ingoma emnandi kakhulu lapha ke insizwa lapha yasondini ke olwaziwa ukuthi ke undi olumahlekile kunganisho njalo ingoma kwakunondi olumahlekile kwase kwathiwa ke undi olumahlekile amanga hlaza hayi ngithi mina kuwe undi olumahlekile kunganisho njalo kwakunomuntu owayewundi wayemahlekile lo muntu lo wagcineke lo muntu ngoba wayehamba kuleyo ndawo kwase kuthiwa ke undi shuthi undi umuntu owayemahlekile shuthi undi olumahlekile ngoba lo muntu watholakala khona lo muntu ewundi olumahlekile hayi total ondini olumahlekile isakha isibabazo umbhingo owashiwo inkosi uCetshwayo eyaboshwa phesha kwezilwandle umbuso kaZulu wasala uphethwe indlovukazi kaMsweli emveni kwalokho ngalesikhathi iqedwe inqobo uMangisi eSandlwane ngo-1879 January 22 zalala insizwa walila uJohn Ntoni walila uPeter Maris walila uPortlandford ngoba bengasethatha emlayelo phesheya kwezilwandle kwelamangisi waguqa amangisi eguqa uZulu nomkhonto emveni kwalokho zozo into eyenzeka mfana wakithi uzokhula ube nganga intaba zondi olukhahlamba hayi mahlekile uthe ukuboshwa inkosi phesheya kwezilwandle izwe laphathwa indlovukazi kaMsweli 10 years eyagcina yakhe isigodlo sasenyokeni esikhaleni senyoka lapha kwaNongoma oSuthu la esibhoqa khona ukuthi awuzwe usuphile kwayizinyoka iyakha isigodlo okuthiwa kusenyoka leso sigodlo ke sasenyokeni uthe inkosi mayibuya phesheya kwezilwandle ivela lapha la likhona kusesikhawini kanti kusesikhaleni lapha umkhumbi olwakuyilethile ithe mayisuka lapho ngamagumgedlela ibheke undi indawo ephakeme yangizwa undi indawo ephakeme kusondini yingakho makuthiwa ukhule ube ngangentaba zondi okhahlamba hayi ondi nokhahlamba cha ondi okhahlamba kusho ukuthi phakama ube ngangokhahlamba undi uphakama yakuthi asikhathi ke besho njalo ke mayibuya inkosi ngoba amangisi abuya ngomhla ka4 July azoshisa isigodlo zasondini sikaCetshwayo kaMpande mase sishisile lesi sigodlo mayibuya inkosi after 10 years yathi hawu nithi kusewondi lolu olumahlekile ikhalami embese imangalela uZulu ukuthi uZulu usale kanjani wangagada kade kusekulo sigodlo esisha esakhiwe indlovukazi kaMsweli okuthiwa kusenyokeni ongathatha njengesigodlo sikaCetshwayo vele kunjalo Zulumnyama ndlela zemhlophe mina benkayishana kaMenzi iyaphoza umlaza kaMeva namhlanje ngihamba nomfowethu Zoso insizwa leni yaziwa kakhulu kwabezindaba ngokuthi ke ngikhuthela kwayo futhi umfowethu nje osemncane ofisa into enhle oyithanda futhi into enhle nami ngiyafisa ukuthi nami ngifake umanyolo ekukhuleni kwakhe ngoba nathi sikhona nje sakhuliswa awukho umsenzo okuyimelela yishwa lelo umjiki nje wayimelela yishwa njengamanje ke ngizokhala kakhulu uZulu kaMalandela ngikhala egameni la kwaphindangene la enkosini yakwaButhelezi umntaka Mathole okungumanga oSuthu Gatsha Buthelezi ugagulwa ngqo ngoba engasekho emhlabeni ngoba inkosi mayingagagulwa mayingasekho emhlabeni iyafa iyahlonishwa kakhulu uma ngabe isekhona ingakho kwaZulu kwathiwa
impande kwathiwa zingxabo kwaZulu ngoba kwakuhlonishwa inkosi umpande emveni kwalokho ngesikhathi esikadini uZulu kwathi ukubonga kwathi ukuthokoza kanti kuzohamba hambe esizukulwaneni sakhe uqhamuke uMbongisozo yabona okanye ngayizizwe okuyena ozala isilo esikhona njengamanje uMbongisozo isihlonipho ke lesokuthokoza sahamba safinyelela leso sigaba ngakho ke njoba namanje ngithokoza ukuthi okaMathole ozalwa eNdlunkulu kaZulu umntwana uMagogo owamzalela emzini wasephakameni kwaShembe wazala uchamisela naye abantwana kwaphinda ngene wabakhulisa umntwana uZozifa umntwana abakhona njengamanje abasaphila nabangasekho nabazukulwane babo umntwana uPhumzile kanye nomntwana uAngel lo obeyilunga lePhalamende likazwelonke osanda kuhamba njengamanje kanti na umntwana uPhumzile uhlala thule abe nokungaphatheki kahle asikwazi ke ukungasidlulisa isikhalo sethu sithi umndeni wakwaButhilizi sizwe sikwaZulu sisemanzini sizilele ukuhamba kumntwana wakwaphinda ngene ngiyazi ke ukuthi isandla esingamayo kakhulu kuye kube sepolitiki kodwa ipolitiki ayingangampilo ngoba iyafika bese iyadlula ishiya abantu bephila umndeni wakwaphinda ngene Phephesana umndeni wakwaZulu Phephesana imlikatha inkululeko yesizwe Phephesana ngokuhamba komntwana uPhumzile umntwana ngiyaxolisa lapho ukuhamba komntwana uAngel obeyilunga lePhalamende kuzwelonke okuyena owuthumbu womntwana wakwaphinda ngene uma ngosuthu kaJabuthilizi njengamanje ke ngidlulisa sikhalo ngokungahlonisi ngiphinde futhi ngisho ngithi dude emndenini so besikhona ngeSabatha sizobabaza kwaphinda ngene siphinde futhi sihloniphe ngoba useguqile usengidala kunathi siyathokoza kakhulu nabedlovela amandla siyathokoza kakhulu nabamnandi ngamuntu shenge sokwalisa siyathokoza mbabazana emahwaqo ngohaqa amadoda amasendeni usiyothumela sebadala kunawe ngoba usewusana kwabezayo ukuthi bamhlangabeze umntwana wakho naye bambeke endaweni emfanele ngesigaba sakhe siyathokoza ngiphinde ngisho ke nganza kwethu ukuthi kube kuningi kakhulu ukuthinta lompala lo wakomhlongo kuthiwa uBobo ngakhuluma ngalindaba abafana labo esikhotheni abambe ukhonkotha bekhuluma benza into ezingaqondile nezingebona ubuntu labo esikhotheni laba okuthiwa omax abazwala ubumbe njengamahashi izinto zokufanele kube ama miscarriage into yokufanele kube miscarriage into yokufanele iduke necondom yoshona emathunjini amapipe amanzi nama idamkoko lezo zinjake ayikhonkothayo kanye nalo umgodoyilo nomuntu kuthiwa lo kuthiwa bani mantubula bafana bami ngifuna ukunifundisa la lamasimba lawo lethi ingqimba lethi inyayisa nje ukhuluma ukuthi yakhuluma la ngathi yahlanza ngishikhuluma kahle ngathi yahlanza uyabona ngathi ingane iyokoza idle igciwane hayi ukuthi iyokoza lokho ukuthi yakho ingane uyayokoza nje zonke izinto lezi ziyafana ngifuna ukunifundisa ke bafana bami ukuthi sibadala thina kulomkhakha ubudala bethu futhi siyayazi esiyenzayo musani ukuzama ukuba olengisa abazofela ubala nibe ziduphunga nibe ziphuphu msuni ezidla ngitshela mina ke manje kubalekile kakhulu ukuthi noqiniphelula amatoho eniwazamayo khohle impilo zenu ungakwazi ngisho ekhweni lakho ulobola wenza yonke into uhamba uvika abantu ungazi ukuhamba emicimbi ngoba nemicimbi aseniboni
eningamakhwala eniya-actor nihlala nenikubuzele nihlala nembethe manje ke musani uku-actor bese niba nencindezi yama-social media nikhuluma into engekho nje yabona nje mina ngiyinsizwa nje mina nje ngiyahyo nje mina ukuthi ngiyakophinda ngene nje ngesabatha uzobe ngibona kophinda ngene ubona uzongithinta akho uzongithinta ngikhuluma into engiyaziyo imbono yami ngendlovulo kaZulu imbono yami ngeyigaba ezithize zamaqembu ezepolitiki iyohlezi imbono yami yeqondileyo ngoba ngikhuluma into engekho angithunywa umuntu futhi qondile mina ngqo inja manje ke bafana bamngeke mina ngiyanikhuza ngoba ngizosidalula ihlazo la okwesibili la mina ngaphandle nje ukubekwa isilo ngifuna uyicacisa lento zozo ngaphandle ukuthi mina ngibekwe isilo umuzi wami lo amabhinqa engiyikhandele wona imini ingqongqo la abangathi abantu behlulwe izinkinga lento ngayikhuza kudala lapha ngathi mina hey we 3 seconds no 3 seconds namapha abantu behambe betazana bethi babala muri izinto zomaskala ngathi mina mzala ukuphapha wakhuza after 3 seconds ngoba phela uhlala impilo naye unayo ingqonjwana ngithanda ukuphapha uma halela ukukhuza lenizimpi hambani uyokhuza lapha emarenke ukuze nginibone yakwazi ukukhuza la kubulala khona abantu akufe umuntu la hambani uyokhuza KweZepolitiki yini nizophaphela la okunesibuko khona thina isibuko sidalwe yithi sabapheko omehlo omhlaba isibuko esimphe kwaso sabapheko omehlo omhlaba esiheho zopolitiki esiheha nani musabike nokudonsela amakhumbi nisilethele wona la niyasidakelwa zinja kodwa isilandela ipolitiki izongena la ngoba nifuna kushuthi nizimpethu ezilwa nawo yonke into ephilayo njengani impukane enjengesi lawunda ayisifuni esesonakele ifuna ukudla lesiphilayo icala ke leyo niyadakwa imini umelusi la wala kumaskandi imini umelusi wala emabhekweni njengoba ngikhuza izinto azane lezinto eziqhubha ngathi ayizintombi nje kanti abafazi abadala abanengane nga4 nga5 abagqoka amalegini abahlala kumalegini labo akalokho nje laba abantu abahambe bebona imicimbi yomaskandi bethiwa tweet obitholakala edunusa kanti kudunusa amadusha amadala yabona ihlazo lonke lelo yabona ngoba umuntu osezela akabisenayo ivunulo kwaZulu uvunula ngani yakuza phela zozo sefana nje agubuzele nje uvunula ngani umuntu wazela uvunula ngamalegi dakiye cha lokho abakwenzayo cha lokho abakwenzayo bese kuzothi ke esigabeni esilandelayo kwengane zakwethu emveni kwalokho Bobo mfethu engathi walulama okwangempela futhi Thula kuyicala lokho ukuthi uzama ukuzizizwa ngayona uyingane ihlaza cwe kulomndlela lokho maphinde ukwenze futhi mina ngazangithiwanga ngayithulela nje ngoba I'm a professional and ngiyayazi into engiyenzayo uyingane unobisi mina ngizokushanga impipizana yodwa uqhashe uyohlala le ujajo stimela nengcenge ihlale le uyobonakala ngobisi ukuthi le ngcenge ifuzene nobisi olula emadevini wena msunwe nje musukhuluma weqise yabona ndimkhaya wami noMavava uyazi naye ningami into engingajabule ngazo ngaye manje ngisanganela mntana ngumtshenti imkhaya uyangithakelwa ke manje mina ngisangene mina ngiyona inhlungu mina ngisanganelwa nje mina my right to right kodwa unelungelo lokukhuluma noma ngabe yini ngami njengomuntu wepublic figure nembono yakhe ifanele futhi ayibeke kodwa musami uzoqhatha izwi niqhatha ngami la ngoba mangithi ngizocwaninga mina ngitholile ukuthi mina noma ngabe kukhona izinto angabheda ngazo ulomfana lo wakithi enkandla uMavava kodwa akukho la kuvela khona ekuthuka khona kodwa wena uqhamuka wena
usumdilela ngenhlamba le engachazeki futhi nje inhlamba yonyaka nje irong ke leyo nto ngoba nimqhatha lo muzi lo enguphethe yabo irong ke leyo nto leyo ukuthi nizobonda lesijingi lesi mina engifanele ngisiphake kurong lokho mina umkhama irong urong nje uzoqhubeka sangana manje isanganela khona aqhubeka enza inama yenza ngoba kusekuma social media kuyasetshenzwa la futhi kuyancokolwa okwesibili akufuneki izinto zibe personal engakufuni ukuthi yena athathe umqondo waserenka uzowufaka la ngoba kone renke la ngoba sophelelo ukuphila mangabe singeze ubaqotho ngimdala kuna nonke nje manikhuluma nje ni wrong nje ngalitshela mina maye waba wrong extremely uMavava ngiyamfolela ngimtshela ukuthi mina wrong mkhaya la Tracer wethu imini ophethe la yabo doesn't matter ukuthi uthanda bani noma usupporta bani kodwa ma right ngami ungasho noma yini uma usuweqe indlela ngiyokutshela futhi usuyeqe indlela la ngoba uma izwe lingenamne wabo ibutho lingenanduna insizwa engenangqwele lo mhlambi lo yachitheka imina kungqoleni mafana bakithi ngiyanikhuza ningayenzi ngaleyo nto ngoba nizobulala isimilo nobumnandi bokudlala kwethu endokuncula kwethu kuma social media nabanye abaphilisa abanye abantu ngama social media nabanye abakwazi ukuya phambili ngama social media irong kakhulu leyo nto wena Max uyayazi irong wayenzayo akufuneki ngakutshela futhi irong wayenzayo akufuneki lokhu uyitolika uyichaza kabanzi xolisa bese uyadlula kuyona ufuna ungazami ukuzenza uwenza ama jokes ngezinto eziwukufa uyicala lokho ngoba ayimnandi le nto mfethu lalela khona imbokodo yokugcina yabona umphakathi ushana ngabela abafana bakithi yabona khona imbokodo yokugcina engayibona kwenye video ngabheka eceleni ngathi izoshaya imedula oplangato le ayi umuntu strong bafalayo strong bobayi bafana thusephumile hey bafana bakithi awustrong umuntu ezixhimfi futhi yabona ngayi indiphethe umpana omncane lepancane mhlawumbe boy no 12 years ulandela yizo zonke ezababombi njengamahashi yabona uNkulunkulu sephakameni shembe yabona uBobo ubuye ebuzimeni mafethu imethula ngayazi iyasabalisa Medula wathinteka imedula ulahlekwa lokujana icassette leli elidonsa ukuthi uzalwa aphi wena ngowabani ulahleka yonke le nto leyo yabona kodwa uNkulunkulu emuhle ngizwa kuthiwa uBobo sophinde simbolekwe shembe uNkulunkulu uzophinda siboleke uBobo Bobo mina ngisho ukuthi mina unacala kodwa umlando wami engiwazi ngawe angilazi icala wakwalenza ngakho ke I can't judge you ngokuthi wena oyifundela izikweletu zakho mhlambe ke wasuyifuna kabike wasusonta kamindlalo ingalo umuntu yaqhuma emveni kolokho ke wasengitaza umphakathi ayi ngabafana umphakathi ayibafana naye ngeke mayi kodwa ke okubalekileko ukuthi impilo kaBaba igcina iphephile abalitholanga ithayi kanye nopetrol kodwa into ebalekile nayo yonke isaluleko engakunikeza sona Bobo esokuthi ungahlangana umphakathi kanje yana ganda ngamatshe kanje yana uyende kanje phambi kwabantu nengubo ezimhlophe leyo nto leyo isuke ikhuluma ingubo enkulu yomsamo hambe ekhaya baba singaba kwaZulu Samo ungagcina ukudajukela wamsamo injalo nje Mongameli ngiyazi ukuthiwa ulephesheya kwiBRICS nomongameli kwiBRICS nje kubaluleke kakhulu ukuthi sazi ukuthi iBRICS nomongameli kwazi ukubona privilege yokweBRICS ibaluleke kakhulu lento yeBRICS ngoba slowly is changing the world. BRICS
countries own the 70% of the whole world, and the 70% of population, it means they may qualify to have currency yabo. Lokho kungenza ukuthi izinto zikwazi ukuya phambili. Njengamanje kunenkinga ekhona eNingizimu Afrika zokuhulumeni obambisene ubambisana ngesikhathi esirongo, hayi lesomandela. Isikhathi esinzima kakhulu kulesi sibhekene naso. Umongameli cela ukukhuluma into okuyiyona la ukhona kanye no Putin nomongameli bamazwe wonke lawa angaphansi kwe-BRICS, including lawa asengenile kwi-BRICS, ngoba lokho kuyosisiza kakhulu siyizwe ukuthi siye phambili ngaphandle kokuthi sibe nama-distractions. Uzokhumbula-ke ukuthi ngamanje silindele ukuthi inkatha kade ngisho nje lento ngikhuluma nomunye umuntu ozozo. Ngithi mina i-IFP njengamanje i-conference yayo postpone as a result of ama-election bethi bafuna ukuya bebumbene. Njengamanje basebengena-ke emhulumeni wokubumbana kwabo, okubizwa kuthiwa i-GNU. Yes, bese kuzongena nakwi-province, i-provincial bani unit yabo. So leyo nto leyo isho ngokusobala ukuthi i-conference yenkatha is no longer about ukuthi bona they are just a regional party, party nje yaleme emakhaya la okuhambiswa khona ijini, ukuhlatshwa inkomo le manje lozoso lezi inkomo lezi eziphiwa amakhosi ngcono mokuthiwa iphiwe isilo. Lezi inkomo eziphiwa amakhosi zi-accountantini lapha iphi self-delivery wena inkathi yaphisana nenkomo ngathi kufanele kushaya umthetho manje mfowethu. Kufanele kushaya umthetho ukuthi ngempela lezi inkomo ayiphume ephaketheni la imeya manje. Cela izijingi esiyakubani, izijingi esiyakubani, inkosi ubani, izijingi esiyakubani, nani ithanga eliyakubani. Phuma inkomo zela ko 5 or 10 makunemicimbi nje wenkathi. Kwaqhamuka inkosi nje izohamba iholile kuzodla umndeni wayo inyanga yonke. Kuyenza sense noma ungayenzi sense, but it must be debate. Ngoba for me it does not make sense ukuthi kungaphuma inkomo under i-budget yomkhandlu inyanga nenyanga event lokuthiwa kuneyijingi eyiphiwa abantu abangamakhosi kuleyo ndawo, nabo they are doing nothing. Iyiphi service delivery njalo? Angisho nje mina kwenziwa kodwa ngcono kuyenza isenze uma kwenziwa esilweni. Kodwa uma kwenziwa nje kumakhosi nje thiwa awuqhubeka dawo utshwala kahle. Adawo utshwala vele iningi lawo adawo utshwala nje, yabona. Yabo anawaholi umuntu ahleli nje athi anamazwe ahleli nje athi anendawo ahleli bese ithola lo sala kahulumeni. So inonsense nje lo nto leyo. So ama realities they must be spoken out. I'm in charge. Mina nophethe mina umongameli engizonitshela amaqiniso. So manje kathaka ayibe ne conference kukhulu phuthuma futhi kwesibili ingasabani. Ntuli nawe ehlabisa yenzana okufanele. Yabona nje inkatha iMK iFF lamaqembu amathathu they must make sure ukuthi they have ama conferences with immediate effect. Ngoba if they don't, our country is going to suffer 10 times more than what it is right now. I'm telling you. Because there's no one who can trust an unelected organizational structure that is a part of governance. Even when you are the opposition, when you are not properly legally structured, you are nothing. Ushiphethe omahosha. Ongalana lo kupito oshivambo. No, that's nonsense. That's nonsense. So manje ngokuthi uyabuka njengamanje. Umuntu onophinda ngene as much as aphatha wazohamba emhlabeni, yabona? Kodwa khona into eyodwa enhla kwazi ukuyenza. Yazi ngithini? And it's also that is very important. Wakwazi ukuthi at least ashiye isiphiwe ukuthi sikhombe ngalo.
noma sakhombe irobot leli elifanele alon's mask ubani lo uhlabisa lo yabona into ikhandonga lesi mask South Africa vele kade saba nawo thi lo uhlabisa irobot wabona umuholo ongakwazi ukukhuluma imizwa yakhe ukhuluma into nje epressiwe nje inyanga somlomo kuphela uhlabisa kaloyo but at least umuntu lapha ngeke wakwazi ukusikhombela yona leso sithi bala leso uthi asibe khona siphathe inkatha and that is powerful as a leader and that is future and that is legendary. I admire umuntu lapha ngeke for doing that. And then that is the biggest task for Msholozi ukuthi Msholozi uma ufisa iMK iphile uma ufisa ukuthi njengoba uqoqa zonke igodi uhambela wonke amakhosi uphile, the only noble thing that you can do in an MK is to show the spear who may be prospering when you are no more. Your kids are here, your family is here, your political people that you owe, they are here. The ground forces of the MK, they are here. Everyone want a piece of you, and they want a piece of victory. And if you can departure without showing MK members the direction, then it may as well you are destroying in the country at large. Ngoba kubuhlungu kakhulu kubantu abakholelwayo kwi-MK as an alternative if that does not happen. It will be a disaster. Njengamanje, we only have 2 remaining organizations that are well structured, and although they have problems, but they are well structured. DA, ANC. And the EFF on their way to a grave, but at least they are trying to reconcile and to make those decisions on their conference in this year. Ziyakhala ke manje. Yeah. Uyamemezwa kandaba uyinkosi yodla. Uyinkosi yodla. Inkosi yama. Uyinkosi. Asika ulwempi. Usinga ulwempi. Asika ulwempi. Usinga ulwempi. Angayibona uyosayibona. Ongayibona uyosayibona. Angayibona uyosayibona. Ongayibona uyosayibona. Angayibona uyosayibona. Ongayibona uyosayibona. Angayibona uyosayibona. Ongayibona uyosayibona. Unendoda nomfana kwaButhelezileko omonto kuthiwa uThula Sizwe. Thula Sizwe ngathi ngakhuluma ngayo idada uNdunankulu. Indunankulu, Yes. idada elifike ladutha edamini Yeah. esizibeni zaKwaZulu. Sengikhulume kwaze kwakathathu okwesine namhlanje. Khuluma into eyodwa. Ngithi inkosi yaphathwa. Inkosi ayiphathi. Isilo njalo namhlanje sethu unondlokumbani uhamba emhlabeni esenayo umkhadi wakhe. In life is also you need a person or people who will fear nothing to lose to tell you the truth. If you don't have those people, then you are dead alive. Ufuna abantu esingabaziyo amakhehla amadala ingwevu esezawubona umhlaba. Who will fear nothing to lose, even it means it cost them their own life. Ukuze batshene isilo sethu. No. Umzukulu enyanga izizwe. Inkosi yethu ekhona njengamanje indlu nomethi yamakhosi. Ukuthi lokhu kuyikho lokhu akusikho. Akwazi ukuba khona undunankulu wakithi nangazathi usinga. Kube khona undunankulu kwaZulu umfana wakwaButhelezi. Waba shabashekisa ezepolitiki ongoye wasuka lapho
ongena ebishopini hamba qoqe audience ehlanganisa istokfela waleko umuntu wonqutha akena kwaphinda ngene inhlobo akahlobene nakuhlobene kufani ibongo nje uyayisisa nje yonke into uyikhanda ngemali yonke into uyikhanda ngepropaganda yonke into uyikhanda ngeforce nefear yokuthi kukhona abantu abazofa uma bephikisana naye namhlanje ngikhuluma nje ngenxa yomfana lokuthiwa uthula sizobuthelisi umkhandlo waseZululand wagcina ukuphila usekhona umama kwaMakhwaZamsibe hawu uNkulunkulu asephambe ngishembe kuyadabukisa ukuthi asikaze sibone into ebuhlungu kangaka umkhandlo waseZululand uphile umama kwaMakhwaZamsibe wayezimangaliso ehambe yokugoli president kubantu abasebenza abangakwazi ukukhuduka ukuthi nazi inhlelo zaseZululand basho ikhalazo zabo ahamba eThekwini abuya ezwe ayengawahamba breakfast of 5 million nje ukuthula sizwe Thelisi oyahamba breakfast of 5 million la ko Beverly Hills ehamba edlemali yomkhalo waseZululand mayifuna ukuyingcoma ukuthi yazi namhlanje ngisizwa nje ngqanyelwe ngiyingcoma ukuthi umuntu nankulu kaZulu kusayinwe to a consultant Mafisha Tombela bese kusayinwa 7 million yo celebrate hayi lapha ukuthi usethathe ngisho abantwana baseNdlunkulu abanye abebekade beqondile wabagabisela ngaso wabagabisela ngemali ukuphelile so we can't have abantu abafana no PDD in this country or Puff Daddy base America. And I want to declare it officially that uNdunankulu kaZulu njengamanje wasebenzisa isikhundla wasilwela walwa ngayo yonke indlela ukusithola leso bondunankulu kaZulu nenhloso yokuthi sibe yihawu lokumvikela ekubusheni kwakhe unamacala lo muntu akalungile kodwa abantu bakholisekile lo muntu uyadlwengula lo muntu ulala nabantu emsebenzini ukuze bathole umsebenzi lo muntu istaff isasafarisha lo muntu ubulala umkhandli waseZululand wafa waphela nya akho ngisho ithisho kushidaba akukho lutho emkhandli waseZululand emveni kwalokho walwela iposition yokuba uMEC ka economic development la wakhokha la kwaZulu-Natal ukuthi agade amakhosi agade imkhandlo ukuze avikele amanyala eyadenziwa inkatha kweminye imkhandlo nalesikhathi kathi khankasela ukuthi iphathe isifundazwe saKwaZulu-Natal amahlazo njengamanje yena kuthula sizwe namnya usewukhokha buka ke manje ishaya khona kick kuqi yakejima idada Leo Mesent yamapali lehead kati shawa yini ushaye khona kick uyahedela ufaka administration udlala ngomkhonyovu lapha nompoyo wangu uthi akazophatha itoilet elingashaya uthuvi bodwa laba basemkhanya ukuthi yini into yenzayo uthula sizwe emvula ufaka administration ngoba ufuna ukuzombuza amagaga akho uyabona ukuthi lishaye ukuthi akuzombeswa ungamanyala thula sizwe ungamanyala awufanele ukuba undunankulu kaZulu ngithi mina ngaphambi kokuthi sisukume sokuzulu noma ngabe ungabathenga bonke noma ngabe ungenzani phambi komuntu uzwelana thula sizwe oqala futhi umbulale yimi okhuluma njengamanje sangishilo uNgizwe mina umlando kaMcunu ngizokusendela ama location nama numbers akho 2 ukusendela ama location anendaba mina nindaba leqiniso nokuthi uZulu wethu uma ngena amadoda njengamanje kunemfekezo zamadoda ahambe khoxala amabhlokwe ibhande lefasiwe ngendlela yokugwala benu nengamadoda angamagwala uZulu uphethe imfeketho uZulu nesithunzi samahala njengamanje awuna madoda inkosi iyaphathwa inkosi ayiphathi njengamanje isilo sethu sisenkingeni ubani ongavumela ukuthi kube no driver ofanele ukuthula sizwe kubuthelezi ku driving seat ngoba undunankulu kahle hle ngokusiko zoso ungaphezulu kwesiko
ngoba uyena omkhombandlela uhambe wayeGoli lapho uPanyanzo Lusufi. uPanyanzo Lusufi is one of the greatest leaders of this country. Wakwazi ukusupporta ukuthi umkhosi weLembe wezeke eGoli. Kwalanda abantu eZimbabwe, kwalanda abantu eZambia, kwalanda abantu eBotswana, kwalanda abantu yonke indawo bethi kuzocelebratewa a monarch of the Zulu kingdom. Wenza ngithula sisi. Wathi is not political score. Wathatha isilo wasidrayiva phansi sahambe simama Chama station. Uyamajina ukuthi isilo eChama station ukuthi kunjani. Isilo sahambe sifuna amagaraji. Isimo hamba indicator ujikwa emahotela. Lelo hlazo. Wasuka lapho kwawushona phezulu. Makufika eGoli usiqume ehotel isilo. Ubulala ubukhosi bethu. Ayikho into phansi komthunzi elanga eyakezothula sizwe nezothula sizwe njengamanje engenalo iqhinga phakathi. Manje ke soba lozolonjani. Yonke into eyiqhinga, yonke into fanele ibe neresult ya somehow, somehow. Alezi. Oh, yeah. So manje cha wena wazi no umbongele uNdunankulu wesizwe sabaZulu inkathi ethola isikhundla ngoba wena kuqala wawumbongela. Ushintshe iphi manje? Uthini nguzwe phamsizwe khuluma ngisaba ufu. Ngithi chawe ngoba wakwazi ukuthi umbongele uNdunankulu umfundisi uthula usize Buthelezi. Ushintshe iphi manje? Phamsizwe uphinde ukuzela umbuzo wami wami. Da uzwe kahle chawe. Usakrema, usaplana. Angiplan. Ngifuna ukuthi uzwakala umbuzo bese nguphendula. Ngithi mina ushintshwe yini lo ngoba phela wawukhona wajabula nawe uqokwa uNdunankulu wesizwe samaZulu. Ushintshwe yini manje konke lokhu manje usukubona sewubheda. Hey! Ubevele bheda kodwa ngahlonipha izwi lesilo. Yeah. Ngizwe? Yeah. Ngahlonipha izwi lesilo ukuthi umuntu omothethe imali. Yeah. Yami ngithini? Yeah. Okwesibili, umakoti umgxeke esicawini. Ngoba wonke umuntu usuke esemshadweni usuke ezomhlobisa. Yeah. Umlinda ahlala emzini bese banamaphutha. Ngisho intombi uyazi, awuyigxeke esicawini. Zoso, awuyigxeke esicawini bokushaya abantu. Yeah. Manje Funa uyilinde ize ibe namaphutha emzini. Yeah. Lawo ubuvele wazi wena. Bese mayisilala lophutha lawo emzini bese usho ukuthi hey kumbula wethu. Yeah. Manje qhawele wakhona lokho okwenzayo njengamanje ukuthi ke ube umuntu omgxekayo. Akhona yini ukuphikisa umlomo ongathethe imanga? Umlomo wesilo okuthiwa uphikiswa umlomo ongathethe imanga. Washo wena nje. Kunjalo qinisile impela zoso umlomo ongathethe imanga wesilo unjalo nje. Yeah. Futhi okwesibili nami ngahlonipha izwi lesilo. Yeah. Ngaphekwa lokho ke ngimile ekutheni inkosi iyaphatha kodwa akayiphathi. Njengamanje funa une structure endlunkulu esiphethe usumkhandlo wesilo. Uyangizwela amagama ngiqala ukukhuluma. Ngithi mina zoso you must have people who will fear nothing to lose to tell you the truth. Yeah. Bengikhuluma ngalomkhandlo njalo wesilo. Yeah. Namanje ngikhuluma into efanayo. Yokuthi kuba isilo sasinamadoda ingwevu. Ezaphila noyise nezaphila noyise emkhulu ezayiseduze. Mhlawumbe kwakuyoba uqobo. Yabona nje kunomntwana uVanana. Yeah. Lapha endlonkulu. Kunomntwana uSimphiwe. Yeah. Abantu obabonayo ukuthi banawo lento ntwanyana yomongo obukhosi nesekhazini labo. Yeah. Noma ingane umntwana uSimphiwe. Yeah. Ukuthi umntwana uVanana uke kwazi ukuthi alawule ngendlela yokuthi athi ningamphambi kwamakhosi akakhulumi ngesilo ningamphambi kwamakhosi yemalini lapha amakhosi awame ngapha abantwana bame ngapha akube ukuthi into enhle ngendlela esimangaliso yabona ukuthi lo ufuna yonke into ukuyikhova ngemali njengamanje kulomntwana kunenyusi esilo ubaba uMdletshe uMdletshe uthe mangabe sikushaya isikhathi sokuretire esemthethweni by law kade holelwa ugovernment njengenyusi esilo kwase kuyaqhamuka konke base bethatha lonto bayipoliticize ipoliticize obani na uthula sizwe
wasuka lapho umfaka emkhandlweni waseZululand wathi akahole uholela umuntu obheke ku8 ngemali kahulumeni unjustified yangithini le nto le ishithini uphula yonke imithetho ngenxa yama KweZepolitiki yento yamenyezelwa ungqongqosho uNdunankulu odlule uNomsadoko and le nto iyayivalid kwangathi uyaxoshwa kodwa ngoba yonke into la kwipolitiki ihip hop okhulunywa udoti yezwa lonto so njengamanje asikidingo sokuthi kuholele omkhulu alapha akanika imali kapetrol makuthiwa uyiwa emkhosini esendlunkulu bese ku-empowerisha iy'ngane ey'ncane maningi amaveleki inkomo zehlanze ey'kwazi ukubonga ezikwazi ukwenza yonke into shuthi isilo sona leso sikhona njengamanje ngeke sizale umuntu ngeke sizale generation ngeke sizale legacy ngesizathu esisodwa sokuthi manje ugamenxe ipolitiki ngiyako-getaway nje mina ngiyanga ema-airport nje mina ngilwa yonke lento engiyilwayo ukube uzulu wakithi uhlangene yangizwa mafisha ngitshela ukuthi mina ukuba uzulu wakithi uyilento ofanele ube yiyona lento engiyenze e-airport nasemabhalweni futhi uNdunankulu wasuka fast nozulu wakithi wathi cha iyona ke ngoba ngihamba mina ngino-18 years 16 years ngiqala ukuhamba umhlaba umthetho emabhalweni ngiyayazi ngabe ngisho nezinza lezi ngane ezigcwele emabhalweni sezizazi amalosi ukwenza udoyi so ke qhaweke ugcineke ube umuntu orana kanjalo njengamanje wazongena ngisho kuba umdleke nosumdleke usho njengoba nje ngiyarana sengisho ukuthi ubalekile wagcina wangena nakweminye thatha ungifaka ejimini mina wagcina wangena nakweminye njengamanje sengena ngisho so manje uchaza ukuthi njengoba uNdunankulu wesizwe samaZulu ubaba uthula sizwe Buthelezi okusho ukuthi wrong lento ayenzile ngokuthi athathe ubaba uInyosi uMdletshe amfaka ukuze naye ethole iparish yebo ubevele yahole iminyaka yonke angithi yes ukuthola petrol ku right uma usuretire yini ngoba phela ikhona impesheni uhulumeni akamlahla umuntu iyabakhona impesheni iyabakhona futhi package ngoba sikhuluma ngomuntu obepermanent la asingavuni ukuthenga inhliziyo zabantu ngamanga zoso nangama questions enangayenza sense siphupho njengamanje la sikhuluma i-reality must remain the reality njengoba uyangizwa kuthoyi ngithi mina kuwe zoso ongixolise emphakathini into ebalekile la eyokuthi i-generation elandelayo nikhula nezoso thina kube mina ngihlele kule position okuyona lokho ngivimbile zozo bothola lemithuba ngiyakubuza nemntana wakhe when the opportunity to empower the next generation there's nothing yilokho ngisho ke mina ukuthi uNkulunkulu kaZulu uthula sizobuthelezi akayicelele ngokukhulu ukuphuthuma ungafiki nje kwesimzi umuntu nje kufanele aphuthume ngokukhulu ukusheshsha unamacala ubulala umkhandlo waseZululand unamacala uyadlwengula unamacala uPuff Daddy wase South Africa unamacala ulala labantu nenhloso yokuthola ukuthi bathole imisebenzi unamacala eweba imali yaseZululand enza izinto wrong ngaphezulu kwalokho into engizoyicela njengamanje kunama evidence nezinto ezikhona emthethweni nasema court njengamanje le we can't have uNdunankulu oPuff Daddy wase-America ebe la eNingizimu Afrika kwaZulu njengamanje ufuna ukusebenzisa ihawu leZulu Kingdom nathi njengabantu bamaZulu ukuvika amanyala akhe njengamanje into angabe uyayenza yena ngabe uyinikela emaphoyiseni fusek abokhonkotha phakathi msulensha njengamanje ngabe uyinikela emaphoyiseni ngabe yena ubhekana nengalo yomthetho ahambeke ikhona indawo ngaphatha kwayo mina ngisho ngaphathi ikhona indawo ngaphatha kuyona ayophatha lapha na kuyisele yakhe nakuthi abo pastor awushumayeza abantu lapha nawe ube sesichazela udu njengolo uJesu umbhara ile nto ke ngabe yayenza njengamanje ngithi njengamanje umchunu usazomchunu yenza umsebenzi wakho usekwa kuwater yakhumbula ukuthi wafaka 300 million eZululand waza ukufreezer ingxanyawo leyo mali leyo uthola sizowayithatha yonke le mali efaka esiswini ithatha phela leli waphinde futhi uthola sizwe
Mkhwanazi yenza umsebenzi wakho baba as a commissioner. Hawks awenza umsebenzi wawo. Thula Sizwe deserve to be changed right now. So asikwazi ke uthina ukuthi uzothi kwi-media uzothiwa unondunankulu kaZulu oboshelwe i-corruption, oboshelwe ama-rape, oboshelwe i-unlawful sexual assault, ebese ehamba ne-brand ethi Zulu. Akube indoda yasemondlo ukuthiwa ubuthelesi. Finish. Qhawe ngicabanga ukuthi umuntu olandela isintu nomuntu wakwaZulu isintu futhi uyasiqhakambisa kakhulu njengomuntu njengobaba nomfundisi omkhulu kangaka ezweni sakwaZulu owaziwa kangaka futhi ngiyacabanga ukuthi ke bekuzoba mhlawumbe kunezigaba lapho khona obungakwazi khona ukuthi mhlawumbe uve umthathelele khona yabo hayi ukuthi mhlawumbe uqhamuka usumneka kanjena enkundleni zokuxhumana mhlawumbe ke njengomuntu omkhulu kakhulu njengokuthena nje ungaphezulu kwesilo kuza kanjani qha ukuthi isihlalo sakhe asona singaphezulu kwesilo isihlalo sakhe singaphezulu kwesilo nawe umuntu ojwayele ukubonakala koZulu yonke indawo imikhosi uyamuntu oqhambisa kakhulu isintu kuza kanjani ukuthi ube umuntu ozoneka undunankulu isihlalo sakhe singaphezulu kwaZulu esingaphezulu kwesilo uzosineka kanjena qhawe umhlinze ephila phambi kwesizwe samaZulu thina besingakwazi nje yabo nje bengakwazi mina okunye osukushoyo kodwa njengamanje sengiyakwazi kuza kanjani ukuthi uvele qha uzomneka ilaxa zakhe zangaphansi kumuntu ongaphezulu isikhundla sakhe singaphezulu kwesilo unjalo ke mfowethu inkosi yaphathwa ayiphathi ngimile kulelo okwesibili futhi Zoso unelungelo lokubuza noma kanjani usangana njalo usangana ngayo nawo umncane uzokhula la sisigabeni manje sokungancane ngoba siseendaweni sisikwimbiliso uZulu wethu siyawuphemba sihambele undlokombane bese ibuse 50 years akuze kubalula thina ukuthi uZulu ugoqe ngamadolo bese uvuka nje kalula inkosi yethu imnene kakhulu inkosi yethu eyinothando inkosi yethu inehliziyo enhle asikwazi uku-abuse that access to our monarch uMrs Zulu kaZulu ukuthi kube khona abantu abasebenza lo access beyiqhaphaza ngakho ke uThula Sizwe ayikho neyodwa into ayenza ingenalo iqhinga phakathi sigebengu imafia yonke into ineplani kuneplani yonke into kuneplan ayikho into genuine njengomuntu wakwaZulu ngiyamazi phela mina mina ngeke ngafight khanda phansi ngasondela eduze kwakhe yabona wadidwa izinyo yonke into no yabo so manje ke isebenzi kanjani so yingakho ngithi mina ke ayikho into engcono kufanele ukuyihlinze ngibeke kanje futhi okwesibili umbuso wakwaZulu wawungeke ume ngaphandle kokuthi kube khona abafa nabafokazana amadoda nje ezwe agejima ezokhuza umhlolo nakushaka kasenza ngakhona wathi kuhambe indlovukazi uNandi kwaba nesililo seminyaka afa abantu kwangalina kwazilwa kwaqhamuka ugala umfana nodade wakhuza wathi hawu ngasithe wona indaba lezi zinyimbi sesenza mathandana sibizisi seyimizisiso sakho kona kandaba bafo jama akwavela lutho bafo senza ngakhona akwavela lutho ongenza kufa kwakhe ngafani kwabanye wakhe ngayiphi insini wakwasuma ilembe umkhandlu walo semphithi imkhondo semphithi bazogwaza ugala wathi wo wathi benihlele ngane uze kusuka umfoko nodade le intabeni ezongivusa kungani nabe ningangivusa ngakho ke nami ke ngugala kanodade wamanje kwaZulu angibulawa mangibulawa ke sekuyiloko isilo ukuthi ke cha sithi angingene emphandweni ngonyama noma sithi wo ugala kanodade siyabonga qha nyawo awuyatsho hayi siyabonga bafowethu
egameni laJesu lo mfelo wethu osinamandla. Uyazi uyasonto ufika nempandla okay. Even I love you also. Phindile. Ubani lo? I love kings also. Wazofaka namehle. Intombi zenziveza kanje. Mande wande nam I love you mama. Hayibo. How? I have Bye. Bye.